Ungabuyele emzini wakho. Unganye ngizoguga ngikhohliswa yibunandi bejoza. Ungabuyele emzini wakho. Unganye ngizoguga ngikhohliswa yibunandi bejoza. Ungabuyele emzini wakho. Asazi madoda. Bathi imgewu madoda. Akuqali ngami ukudliwa, akuqali ngami ukudliwa, akuqali ngami ukudliwa, akuqali ngami ukudliwa. Ungabuyele emzini wakho. Umfazi azathuthe emzini kayihlo abe ngumazakhela madoda. Ulokuhleli khona la eGoli. Ye. Ungamukele emzini wakho. Watchani! Abanye uthola ukuthi umuntu udliwa khonapha eHarare madoda. Omunye usuka ePlumtree kibo aye kwakha eTholotsho. Udliwa khonokho. Ibo kamfazi wenzani? Watchani! Lesi isililo samadoda ayehlulekayo madoda. Uyabona ezinye izehluleki wena phethe indaba. Yilezi ezithi mazifike ekhaya madoda zifike zize zingcono kakhulu. Sengathi eGoli yangikhona bahlala endaweni eziphezulu. Ngisho ngoba nangu umfowethu uMawila lapho uyakhuluma ngale ndaba madoda yalezi zehluleko. Uthi yena wathi mhla efika eGoli madoda nawo wayenaso isihlobo ezasingaye ekhaya madoda kodwa zisebenza kahle. Uthola ukuthi umuntu lamazinyo segezwa ngomshini madoda. Ye abafazi angazi ukuthi yabelengane eseyakha imizi, omunye uyabe yakha umuzi khona le Natali madoda. Ye ekhaya ngasalugxobi ngoba etheni uyathakathwa. Abanye bakha khona emaXhoseni madoda eKapa. Ye ngiyalikhuthaza lonke bafowethu, lanxa abanye beniselize zamazulu khona eGoli. Mubazulu impela bafowethu, kodwa ayinteni kanye. Ehe mfowethu. Wotheli. Bathi asiyekeni ukuzenza obhuti madlisa, sisebenze sikhumbule ekhaya. Ye, kanti akukuthinti wena nxa abafowenu behlala besekhaya, wena lokhu uhlele khonapha. Ye, akula la ungaloya khona madoda. Ye, ngisho la lo mahlalisane wakho lo ohleli naye wakhona la sowakudlisa phela, kanti abonje buthakathi bona lo. Ye, yezo sifa simbalax kulube. Wongangingazingizoguga ngikhohliswa yibunathi begoli, ungamuyele emzini wakho. Wongangingazingizoguga ngikhohliswa yibunathi.